njengoba uphuza amawayini usindisiwe uyokhisa umfazi womuntu nxa ngikubona ukukhiso wami uhlaba ngempala khona ingoma ethi ivangeli elakudala elasiko esonweni ivangeli shumalizwi angifuni ukubeka abantu izandla nje ungabanikeza ngiswi ngoba phela baningi nabantu ababeka izandla ngefake anointing. Oh my God. Nyanga bengizoveza ubuso bazalwane imvuselo iqalile ikhona ayiqali ngoba kufika mina lokhu yaqala ikhona kusasa ngicela nilanda abantu ngoba thina sisebenza ukuthi sidile nabantu. Ngifuna ngibiza abazalwane nomakhelwane wakho ongakholwa nosondayo kodwa ngifuna uzoshumayela uJesu qha angishumayele enye into ngishumayela uJesu ohlukanisa umuntu nesono. Bazalwane ke ngishumayela kade nginemvuselo eSoweto ngisashumayela ugospel A niba nifasa amabhande ngoba itsunami angishumayeli ipolished gospel ngishumayela leli likhipha umuntu ezonweni. Oh my God, nifuna inganekwa noma nifuna ivangela ngempela? Nifuna ivangela noma nifuna umdlalo? Ningilethele bonke labantu asebelingana amashito ombhede bebanjwe i-AIDS. Ningilethele bonke labantu abangakhulumi, ningilethele bonke labantu abangahambi, abahamba ama-wheelchair, abachawe i-stroke. Akuyena usitholo ophilisayo. Mina ngiyiglavu kodwa uJesu isandla. Iglavu alikwazi ukuma without isandla. Manje inkinga basi lisuke lifuna ukuyincoma iglavu kanti akulona eshaya umuntu isandla ukuthi ligqokwa isandla. Yabo mina ngiyiglavu kodwa uJesu isandla. Kusasa ke usuku olukhulu nisazobona uNkulunkulu esebenza la kunezinqeke ezinkulu ezizayo ya ezahlukene nibone ngoba uNkulunkulu wanginikeza ivision ukuthi indla yakhiwe italent eyodwa. Omunye ubricklayer, omunye iplaster, omunye ipainter, omunye itiler, omunye carpenter, omunye electrician, omunye uplumber. Kodwa bonke labantu bakha indlu eyodwa. Nisekhona? And futhi kunomahluko phakathi kwekhaya nomuzi. There is a difference between a house and a home. That is why Moham, I'm going to house. I'm going home. Oh my. Oh. Ngoba phela ikhaya ukuze libe indlu le it's a building kodwa it's a home ngoba khona abazali khona ubaba noma futhi indlu ikhaya liba ikhaya ngomama. Ngoba uJesu wakhipha nixoleleke ihlelo like lashayeka. uJesu ukhipha amadimoni awu7 abantu besifazane. uJesu wakhipha amadimoni awu7 kuMaria Magdalene. Abantu besifazane masebesindisiwe babanjwa amadimoni awu7. Ubabheke noma bevutha bekhuluma ngezilimi sokhuluma kusasa banamadimoni awu7. Ubombona usekhululekile ke mayesephasela amadimoni sokhuluma kuqala kusasa dimoni elibamba abantu besifazane bonke bevutha. Soxoxa kusasa noma kanjani weJesu wami musithi wedala khona uthi Nkosi yami kamkabi ke lo oculayo noma kanjani thina sazi imakwabo izicakome kanje hlobo sokumkhonza uThixo izonibona kusasa eloqala idimoni elibanga abantu besifazane sarcasm ukubhuqa sarcasm athi hey yazi ayinhle le jacket yakho emambhense
ama-1000 amangaki lawo ebothi impahla yakwaPhephu le u200 Haleluya, siyabuswa. Sizobonana kusasa. Dimono bayabhuqa. Ethi isidade ingane zabantu. Abantu besifazana. Eloqala lelo, they are always sarcastic. Babhuqa. Labo sofa imalini inkosi yami. Ebona ukuthi amase waswaqoka kahle inkosi lesicathu ingane zabantu. Elesibili demon yonitshela kusasa. Nayithanda indaba. Sibingelela abafundisi bazalwane, sibona abafundisi ngizonibona kusasa. Elesibili demon elibamba besifazane. Yazi demonani elengane, stubbornness. Ithi indoda ngizokushaya, athi umama ngeke ngizokushaya, ngeke. Ithi indoda ngizokushaya, ithi ngeke ishaya indoda, ithi ngibulale. Noma bekuchuka bethuli juda kodwa mina enje ngithanda unjalo hayi sobonana unjalo ngithanda unjalo. All right, elesibili sithe ingane. Elesithathu ngizosengibisa altar call manje. Elesithathu angifuni ukushumayela, angikwazi ukushumayela intshumayelo eqhude mangishumayela, angifuni ukunirobha, ngizoshumayela ngempela kusasa, ngiyashumayela. Elesithathu idemoni emama yazelani ubuqili, craftiness. Baningi amadoda ondla ingane engezona ezawo. Sono sakho sakufumana. Baningi omama basulela obaba. Kwazi kahle lengane. Umfana manje ngimshadisa uqala wakhonjwa kwenye indawo. Abantu besifazane. Bangamaqili. Ukwazi kahle kuyolala nendoda azi kahle ngisibambe la isiso kodwa ayomsulela. Athi kuthiwa ikhali ingane thula mhlanga bathi ogogo phuma naye phandle makoti, aphuma naye phandle befera bathi thula sithole. Imani thula no shaya A57 ngibisathakho la shaya A57 la ngenitshela njengomoya engcwele ukhuluma nje kunomama la okufanele moya ngiyezwa njengoba ngimile okufanele ungayitshela indoda yakho ubuzochitheka lo mshado kodwa udinga ukuthi ungibone ngoba lengane akusiyona isono ofihla isono sakho akayi ukuphumelela. He who covers his sin shall not prosper. Lalela ususo wamncane wamngaka udliwa lesono. So secret sin. Yini isono? Isono akhona ukufele, isono akhona ukubulala, isono akhona ukujola, isono akhona ukuhleba. Kodwa isono sinye, isono ungakholwa. Lokhu kuhleba, lokufebe, lokubulala zithelo sesone sodwa. Mawubona umzarejola ubokwazi ubona isithelo sesone sodwa songakholwa. Omunye umama ngapha eThekwini wayeshadile kanti uneshende une-roll on. Nama ngiyazi yakhe i-roll on onayo. Ziningi inhlobo khona o-shield, khona
khona ushowa to shower ziningi khona yini ikho khona le ship yakho le 150 sadi mamela no angishumali kakhulu lo mama kanti njalo thena ubaba wakho ushayela ama long distance trucks njalo mayihamba indoda ungenisa indoda ka next door alale nayo noma ungathi awubona asikoduke lo mama one day kanti bamtshela umakhona ubaba uthi hey unkosikazi wakho ujola nendoda ka next door angakholwa lo baba ngoba mawumntana kaNkulunkulu ungakholwa ngama hearsay ngenzwa bethi abazona bevethana ubhayizakhe make bezokuhletshwa ngomzalwane bayithatha lento njengoba injalo bakholwe lento awuzange uyibona kodwa ugqokisiwe awukazi umbonenze ugqokisiwe watshelwa umbonanga khumula lento egqokisiwe khumula ikhumule yabo njengothola mama uyathakatha nje awuzange umbone ukuthi uyathakatha uzwe ngabantu ugqokisiwe nalomzana okhonza naye uzokuthiwa ukuthi nokuthi awuzange umbone utsheliwe ugqokisiwe uBhathimewu wakhuma hey walahliwe nawe unento afuna uyikhumule ukuze uhambe noNkulunkulu musahambe mbethe izinto zabantu uDavide wathi hey Saul angikwazi ngihambe ngiqhokonka amabhantshi wakhumbula ukuthi uqhokisiwe lo mama indoda yathi mngam ngiyahamba ngeCape Town kanti siplanile indoda yathi mayifika emsebenzini yathi boss book me off sick I'm booking off sick umama wathi hey isihambile lempatha ngoba ubaba wakho umqambe ngegama elithile angathi ngikhuluma nomuntu wesifazane namhlanje ngashumane ngikhulume nabo ngoba konakele kulunge nje futhi konakele ingenxa yabantu besifazane nesona ungena singene ngomuntu wesifazane bayashesha futhi ukuzwa bayashesha nokukhala kanti ngicela bakhalisa umoya ingcwele bakhalisa amadlingozi ngoba sabanjwe la madimoni yazi libe demon elibambe abantu yabo lobuqili labamba uRebecca wathi hey Jakobe ngimzwile uyihlo ekhuluma noEsau ethi hambe ongizikela inyamazana ungenzele ukudla bese umoya wami ukubusisa wathi wena ke engakafika umfweni thatha imbuzi wathi uJakobe ma umfowethu ubaba uyamazi unoboya omningi wathi uRebecca don't worry ngikhona mina nobuqili bami sobulala isilwane singimbathisa isikhumba mekuthinta ubaba ngoba akasabona emehlweni uzozwa iboya abe convinced wasishontsha isibusiso ngobuqili bomuntu wesifazane kunengane esondlayo kanti akusona ezasekhaya umuntu owazi kahle ukuthi wena wakaba isibongo sakho uma wakho angiphinde futhi nangimoya ngcwele eceleni umuntu okwazi kahle wakaba isibongo sakho uma wakho omunye useze washona ngakutshelanga iqiniso uyosifica simlindile la nje umuntu okwazi kahle nowazi kahle ngani umuntu osifazana uyamazi umuntu omkhulelisiwe kodwa ngoba ubone le ndoda enemali wayisulela nginezingane ngiyithole mina ngangihlupheka ekhaya umama wangikhulisa ngemali yesiqatha nekaGavini umama akakwazi nginabafowethu ubaba wangisha ngina 6 months akangafa wandinda wangisha ngina 6 months ngakhuliswa imama ngaba imama's boy kanti akazi ukhulisa umgcotsho la ngiyakwazi ukubizwa ngevezandlebe
ngiyakwazi ukubizwa ngevesi. Ngifike ngibuye esikoleni ngilale ngi-empty with an empty stomach. Abafowethu bekhona besebenza sebedlile nezintombi zabo nomakoti babo, ngifike ku-empty. Ngiye esikoleni ngingadlile, ngibuye esikoleni ngingadlile. Ungacabanga njengoba sengila kube lula. There is a price you pay. Baningi abantu abalingisa usithole, baningi sebebeka amatende nakwazulu all of abenze njengoba ngenza, but they do not know how much do I pay. What price? Ngiyahleka phambi kwabantu ebusuku umcamelo bamanzi zinyembisi. Izinto zikaNkulunkulu is pick and pay. You want this anointing? Is cash and carry. uNkulunkulu akabasebenzisa abantu abama shortcuts. uNkulunkulu akabasebenzisa abantu ababalekela lalela. Uthi uNkulunkulu hambani nginise ezweni ley'nyosi, nginise ezweni loju ley'nyosi, lobisi loju eKanani. Kodwa before nithole uju fanele iy'nyosi. Ufuna lento le anointing? Akuyona abafana, akuyona ezingane, abantu abanokhakhayo qini. Lithi iBhayibheli ku Psalms 133, bheka kuhle kuyabonga ukubona abangcwele beyindawonye bemunye. Kufana namafutha, ake sidle kancane into zethu sigoduka. Kufana namafutha, singadla kancane. Eqala ekhanda lika Aaron, ikhanda limeli leadership, limeli njengoba kuthiwa eqala ekhanda, kusho God's order. Izinto zikaNkulunkulu azikho disordered. Eqala ekhanda leadership, before kwehlele emphethweni kwehlele kwi-grassroot. Izinto ziqala kwi-leadership. Uma ku-right leadership kuzoba right lonke into ebandleni. Uma ku-wrong leadership, lalela amafutha amele i-anointing. I-anointing iqala la, lalela iqala ekhanda lika Aaron, priesthood. Asiyeka in that table it is priest. Obani abapriest, uAaron umpriest. Oh makashanta. And lalela meqala la, priest means pastors, means bishops, means every elder. Akuyona yobikinini, akuyona abafana. Iqala la before ifike abafana. Iqala lalela iqala ekhanda yehlele sidevini. Lalela indevu yihwanqa nentshebe. Ayiqali kwinduna yabafazi. Induna yabafazi indoda engenantshebe. Oh my God, my Jesus. Angiqondile ukuhlekisa. Lalela angiqondi ngifuna niba kukhulunywa ngendoda enentshebe, enehwanqa nentshebe. Mayifika amafutha, why kukhulunywa ngetshebe? Intshebe inganiqali wabamba amafutha before aconse, aqathi athi soak in. Nathi soak athi stay la, ukuze mayiseqala ukudrop athi drop in thickness. Why ahlalela indevu zimeleni? Indevu zimele maturity. Ngoba baningi abantu abadala ngeminyaka kodwa bahobhebe enkosini. Baningi abantu abaneminyaka besensindisweni kodwa babehevisa kobhebe. Skadela abantu besithi ngina 20 years ngasindiswa kodwa mawuthi umbheka wenzisa kwengane encane. uNkulunkulu, can I say something to you? Can I say something to you? uNkulunkulu kahle meqala mesezokuthemba ngeanointing. Yabona mesekuthemba, once umuntu afika kwi-age of 40 iba worse. Ngoba manje i-age ye-maturity. Ubabale labo 40. NoDavid, uMoses watrainwa 40 years. Watrainwa waba kwi-training, waba kwi-probation. Akangajaha ukuyosebenza, waba kwi-probation ka-40. Inkinga ehlushwa abantu abajaha babe namavesi. Akuwona amavesi akwenza umzalwane. Ungaba nawe amaningi amavesi kodwa uthi ube isifebe, ube umbulali, uhlebe nawo lamavesi.
baningi abantu abanamavesi kodwa bawe nawo. Njengamafutha eqala ekhanda lika Aaron ehlele esindevini maturity la aya indevu nehwanqa nentshebe kuyawabamba amafutha athi ukuthi stay mawungena lutho asheshe ehle asheshe ufika nje besafuna aqala ahlala asebenze. Then mase eseconsa esenevalue manje lela before uNkulunkulu azosebenza uyayibheka immaturity uvuthwe kangakanani. Baningi abantu abasibangela umsindo baza amavesi amakhulu babuya nawe euniversity kodwa impilo yabo it's a mess. Baningi abantu abashumela kakhulu kodwa i-character i-lifestyle yabo bayizwe naphakathi enkosini bayizwe nendlela abagqoka ngayo bayizwe nendlela abakhuluma ngayo bayizwe nendlela abenza ngayo bayizwe. Can I talk? Inkinga yethu yabafana banamhlanje balingisa oTD Jakes noBenny Hinn. Inkinga ye South Africa neAfrica bayi America bengama-Afrika. Oh, inkinga yethu ngathi siyamqalekisa ukuthi wasibekelane eAfrica. Sibona ngathi into yama-America kanti yase-America ilungele i-America. Nathi suma-Afrika. Bazalwane, uNkulunkulu akenzanga i-copycat wenza umuntu oyedwa. Noma ngazalwa indoda kodwa niba amawele kodwa ngikade I'm an ex-policeman. Masibamba isigebengu besithumela mayi-suspect sithumela ama-fingerprints akhe ePretoria. Noma kuthiwa niyafana nangekhana ngani kodwa ama-fingerprints awasoze afana. Okusho ukuthi a man is unique. Umfanekiso kaNkulunkulu. Hlushwa abantu manje abangafuni ukuba yibo bawoTD Jakes. Hlushwa abantu abakopela intshumayelo zabanye abantu. Hlushwa abantu abangafuni ukuba yibo. Uzoba yinini wena? Ngoba phela mawuba uTD Jakes usenza umsebenzi kaTD Jakes uzowenza nini lokhu lakubekele wona wena? Sikhathele manje abantu aba-immature bajaha umsebenzi. Lalani ingane zifane zifundiswe into iqala kuphi enhloko. Makulimala inhloko kulimele yonke into ngiyoshaya ikhanda ngiyoshaya umalusi izimvu zihlakazela. That is why uSathane utarget ingceko. Abantu abayi-target ingceko. Abantu abathekwayo zingceko. Abantu abakufanele badle isono zingceko. Ngoba makuyingceko, oh my God, can I say this? Lithele i-devil worship ngilibamba lithi you see asikwazi ukukuthola uma uselapha phezulu. Sifuna indlela yokukudonsela phansi ukuze wehle emandleni. Into esizokwenza sikubambe ngayo umfundisi ukuthi ujikelwe yibona abazalwane laba bakho ubese uyasuka kwi-position where if the spirit of the ruler rises against you, stay. Ingceko senkingeni ngoba uSathane zu4 ikhali zakhe ngikhuluma kusasa ayithembile zu4 azizi strong. 1 Usathane meze kushaya nje umuntu oNkulunkulu. 1 usebenzisa omakhelwane umphakathi ukhulume kabi uthi uthwele noma unesalamusi. 2 usebenzisa abazalwane noma i-team bakujikela. UJesu wajikela uJudas. Ma abazalwane uyazi uSathane bekubanga ngabazalwane uqedile uzobona makumhedeni umzalwane uzoshulungela enyameni. 3 isikhala sithembile usebenzisa ifamily lapho ukubambe kwesingezansi. Family mawubaba usingisiwe unkosikazi wakho uzolwa nawe. Mawumama usingisiwe indoda yakhe izolwa nawe. Mangabe ni-understandani namani nobaba uzonishaya ngey'ngane zenu zifebe kuthi wabashumelani zijole iy'ngane zabo. Ngatshela uSathane noNkulunkulu ngathi mina NJ sithola ngiye engcwabeni ngoba ngolimi
uyadala. Mawuthi ngiyagula usogula, mawuthi ngiyahlupheka ngizohlupheka. Mina ngihlala ngithi I'm a millionaire. Ngolimi amandla okufa, amandla okuphila, i-prosperity, i-poverty. Unjani amampense? Hayi, iwona nje amahlela khona izifo zakhona sesihamba nakho. Yabo? Ngantshela usatha ngathi 1 akhona othi ingane yami ezomitha nezomithiswa. 2 ngathi 2 akhona neothi ingane yami ezoba ne-AIDS noma ezothola i-AIDS. 3 akhona othi ingane yami Sathane ngizwe ezokhonza wena ezoba igay noma ibe lesbian. 4 Satan ngangakusho mahala ngangikusho ngipleasure. Zazingekho nazi ingane zami zazingekho ayizalo nkosikazi wami kodwa ngapleasure 10,000 ngipleasure 20,000 ngithi uNkulunkulu thinta umfazi wami le kade sishadisa nangu indoda noma oqala nginengane zu8 lalela ngayithola kanjani ngakasindiswa ngihlupheka bengicisha ukudla ngilala kahle ngazi ngiphoqa ukushaya amantombazane ezikhweli ngiyayazi indlala Wafi nyelela Kimi Gise Sone Gise Olose indlala ngilala engadlile ekhali ngeke itiye zingeke ingami zetiye ngisihlala emafamu ngithathe ngifike ngibase ngithathe ushwela ngofaka ephepheni ebrown ngushisa emlilweni bese ngibeka amanzi masebila amanzi ngiwafaka eketeleni kuba ama tea bags uma kukhona impuphu ngipheka uphuthu ungekho khari mangithola isanqumela anything yamafutha noma iwholesome noma imargarine ngizodla ngishaya isibofu ngifake kusashisa ngixove ibumbe. I never knew God was preparing my life. Wena ngabusa kimi nize nikuchitha ukudla nikulahle izingwa ilahle kodwa umthando Jesu. So Satan mayikubambe ngefamily it's the strongest weapon ngoba ayikho into impi enzima njengefamily. Abantwana bakho baphuza utshwala kuthiwa ushumezana ingane zakhe zilapha ngayipledgela ingane zami zonke zasindiswa wayibuyisa zonke unkosikazi wami nansi buka nje kade ngishadisa zonke ngathi futhi sizoshada iyashada ngoSeptember kade kushada indodana umshado wayo uphume ephepheni front page kwilanga shadele ICC ngayidivorce ipoverty through giving. Ngisazokhuluma ngomnikelo nizonikela la ngo20,000 10,000 5 hayi mina sikhuluma ngomnikelo uzoyikhiphela nginochobo ngiyabizwa emabandleni anginamona ngeke ngarezela ubaba ushanga imoto uNkulunkulu ekhuluma bamthengela iML class engayicelanga nomfundisi uMoyo wangiboleka iMercedes yami imoto inkosi zome imali iFelbert ngesikhathi ngamela so faith mission wathi uMoyo ngcwele kimi my son how can you allow my the whole president of AFM drive such an old car? Mongcolo khuluma namathi njengoba ubise faith mission mawufika uraise imali ngashumayela wathi nabe manje Mongcolo wathi wo imani uba ngifuna ngiginqike imali ngase ngiginqikile anizuzwa kahle na raise wathi Mongcolo mraisele 400,000 ngawu raise wathenga ML55 Mercedes Benz engangicelanga engibolekile ngoba when you give you are loaning God. Angisho unikela ngo10 rand no yabona usanikela ngo10 rand into ongayiziphayi
no akanikeli angisho sanikela ngo50 rand akanikeli usadlala ngisho mina ngoba mawunikela kufanele masunikele kufanele uqala uzipay mawuhlwana no100 rand awuyizipay kodwa mangiqala ukuhlwana no2000 lento ngiyithandayo. That is why Abraham akabusekanga akanikelanga ngoIshmael kwafanele anikele ngoIsaac. Okay. uIshmael akazani nentaba kodwa Isaac wazani nentaba. That is why abazali mababona abaningi 1000 labazali abaningi u10 rand bacathi banikelile and futhi mawunikela ngale mali nje uyamthuka uNkulunkulu uthi you are a second hand great God, you deserve crumbs imvuthuluka usuke umthuka uNkulunkulu ushimale iphepha unikele ngemali nje. That is why niko mashonisa nisindisiwe. That is why nina amabond. Mina uNkulunkulu ngakhuluma ngomnikelo waqala wathi ngizokhulula wena qala ngangihlupheka njengentshela nje wathi uNkulunkulu nje ukuhlupheka wena ufuna unikele kakhulu. Akuyona injongo kaNkulunkulu ukuthi uhlale emjondolo. Akuyona uNkulunkulu is not a respecter of persons. Akanali itiye uNkulunkulu ukuthi ukhethe osibanibani. Only people are blessed by God who understand and do the principles of God. Ngoba God's love is unconditional, but the blessings of God are conditional. Uthando kaNkulunkulu alinamka alkate kodwa ibusiso zinothi uma Deuteronomy 28 uma wenza ukuthi nokuthi lesi isibusiso. Ngibizwa amandleni ngabarezela izindlu bakha elinye ibandla ngilirezele within an hour 1.6 million. Imali yangizwa yabo nje basengifikile nizoye kulilela amasenti iyangizwa ngithi imali ithi baba ithi imali ithi follow me. Kodwa before ngibiza imali I want to demonstrate my God. Funa nifaka uThixo angazi ukukhuluma imanje funa nifaka uThixo ngifakizwe. Number 4 isikhali sokugcina ngivala. 1 umphakathi, 2 abazalwane, 3 family. Uthi uqeda ukushumayela nje usathane akulinde ekhaya ngonkosikazi. Uzomfitha sekulinde esitulweni. Usathane ehleze esitulweni sonkosikazi. Makathi umama uvuthi ubuseka lapho uzomfitha sehleze esitulweni seyindoda yakho. Number 4 sathane isikhali sakasithembile. It's finance. Noma ungavutha kodwa usathana kanandaba ungenamali. Noma ngiqoka manikini i-right wena lengoma wayicula lo muntu eshuthi noma kodwa ikhona ingube ngibekela kodwa abazali basebekuthatha uma umzalwane kufanele uhlupheke. Yabona bazo noma usonethuza unuka amakwaba. Ngikhuluma ke njengobaba ngizongishumayela kusasa. Lalani, money answers everything. Awuve kubhlungu umzane ophila ngomashonisa, uphila ngamakhadi wena. Ikhadi lakho liko iID yakhe komashonisa ima cash loans. Uyisiqila. Nale moto oyidriver akuyona yakho, imoto oyithengele uWestbank. No Stanik. uNkulunkulu ufuna sigende ku cash. No. Ngeke edlula amaSulman thina sikhonza a big God. Ngeke edlula uShembe sikhonza a big God. Ngeke edlula uLekhanyana sikhonza uJesu. Ngizoshumayela kusasa phela uLekhanyana bayi la siyakhona. Mina ngikhuluma iqiniso uLekhanyana abayi la siyakhona. I-Universal Church akulona ibandla likaJesu ibandla kaSathane. Ngizokhuluma kusasa ngizoshumayela ngiyobe ngitsunami. I-Universal ayikhonzi lo Jesus simkhonzayo ikhonza iStone Jesus ayikhonzi lona ibandla likaSathane. Omasanga bayi la siyakhona. Ngicabanga ukuthi siyezulwini nalabantu abayi ngoba bakhonze enye indoda kodwa badiscuss ngoJesu akusibo bonke abathi inkosi inkosi. Yazi kunabantu abaningi abadukile abayi-Universal bacathi bayezulwini abayinkosi aba-innocent kanti akhonzwa lapho uJesu bakhonza amadimoni
akashonga uJesu uthi nonikeza abantu usawoti, uthe nina nusawoti wezwe. Oshembe lapha novaseline ushembe uZorasta umudise uMasango neCibi omanqonde nesiqhapha. Hayi sokhuluma kusasa. Basalwane phela so leli tende lizokhuluma iqiniso. That's why uNkulunkulu amvayisa emaphoyiseni nesibindi njengomntakade. Uze nesibhamu sakho asisebenzi la. Kade babezama ukungidubula. Sengumfundisi abanye bafundisi bengidengela igebe emlasa abanye bangcwabile namhlanje ngijima phezulu kwabo. Angeke isebenze. Mina never die. Ngatshela uSathane uNkulunkulu angiye emangcwabeni. Kuyanqatsha ukufa. Ungayinqaba nale ngculaza lekuphethe namhlanje. Ungayinqaba lesifo esikuphethe. Refuse to die. Alright. Imani ngenyawo sobona kusasa. Imani ngenyawo ngonixoxela kusasa. Nisekhona anhlale phansi kancane niya complain. Ngibona kusasa neso. Lalela umuntu omdala kathethiswa. Phansi. Lalela niki. Sizoshuma nifuna iqiniso ngithi? Lalela niki. Lo mama angivale ngalokho. Ubuqili. Demon lesingake. Ubuqili. Intoni? Intoni? Elibambo obani? Abantu besifazane. Liqala emantombazaneni ize komama. Likhula na. So khuluma kusasa. LS5 elibamba abantu besifazane. Uyazi liphi? Uyazi liphi? Demon lomona noma le competition. Kungeno sofa ka next door abasha naye baba asithenga bese right uya compete unomona. Eloqili singakhuluma sijule niyakhumbula amakhosikazi ayelele endlini yodwa enezingane zabafana walala phezukwayo wenza ubuqili wayishintshanisa. Uyakubona uNkulunkulu lengane akuyona umyeni wakho. Uthula uthina lento. Asivali sibizala uthula uthina. Lalela. Awumithi mntanami. Bathi bazala bathi ungcwele kanti uya prevent udliwa imjovo namaphilisi. Ukuprevent akona kwabantu abangashadile. Uyayiqhenya umzali wakho kodwa udlala ubuqili, udla imjovo namaphilisi. Sono sakho siyakufumana. Bamba. Lo mama lo kanti indoda isizwile ukuthi uthandana nomakhelwane. Wahamba washaya emsebenzini. Wathi ayisihambile lempatha ngoba kunamagama esiwanikeza obaba. Kaze yakho ibiza ngobani? Ngo9 o'clock ethi indoda for sure umnakwethu usekhona endlini. Yabuya. Yathi mayilunguza ngaphandle yabona ku main bedroom khanyisiwe kodwa ngisho ngale kwekhethini ibona amakhanda awu200. Yavula ukhi kanti ihambe nokhiwa wase back door. Yavula iback door kanti abakhiyile main bedroom. Kwakudlala ingoma kama bro. Vula